Oh ma. Kunento ebalekile engifisa ukuyikhuluma nawe. Imayelana naye. Futhi balekile. Futhi uma ngingayisho mina izoshuba. Qhubeka ukhuluma. Ngilalele mina. Uhlezi ungincoma uthi mina ngibona izinto ngendlela ehlukile. Well engikubonile ke manje okumayelana naye akujwayelekile. Ukwakubona wena lokho? Useke wamnothisa kodwa? Musa phela ukulokhu ushona lena leni imali awuhlala odabeni bakithi. Awubheke nje ubuso bakhe bunjani. Kungani bunje? Lokho kwenziwa ukuthi phela kaphilile. Akukhona lokho kuphela ma. Yini enye? Auntie, Yini? Uzoyisholo wena? Nimali ngiyakucela. Ngicela ngempela nje ungasho izinto ezingekho. Hawu ma awukazi uqaphele yini? Yini? Ma. Umzukulu wakho. Awumbona uthi ukhathele. uVikrant akaspend isikhathi naye ever since nje bashada ma uhleze ebhizi esibedlela. Emva kalokho ke waseqala ukugula. Nginama abazange nje baze bakwazi nokuthi bayihambele bayojabulisa kwi-honeymoon yabo ngoba kuhlezi kucwele la. Ngempela bazoze basithole nesikhathi sabo sobabili. Uyangizwa kodwa ma bayasidinga phela isikhathi sabo bobabili. Ayiboy. Usuyajabula ke? Yey. Nina nobabili nikulungela ukuthi nihambe kusasa. Kulungileke, Nilale kahle. lale kahle. Ngizosheshe ngivuke ekseni ukuze ngizosheshe ngikwazi ukuthi ngipakishe. Angihambi kodwa mina. Kuyokusiza ukuthi upakishe engakabi eminyama. Ngoba mengibuya siyahamba.
Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.